Sikhathe mafakela, sapewe mafakela, sayifundi ngomathini. Sikhathe mafakela, sapewe mafakela, sayifundi ngomathini. Ishaka nesikhathi. Nilingela eSento Mzolova. Kuhlebentobi mfokasompisi. Phansi emzimkhulu eMafabele isigodi. Nginibikela nje ingane zakwethu ngizocela isapoti kakhulu kulo msebenzi wami omusha engizowenza manje. Osihloko sithi phakathi lami. Ngiyanicela ke ingane zakwethu ngicela ukuthi ningeseke njengoba nangiseka unyaka ophelile. Nangiseka kakhulu kwiphakathi la kwintethakusa. Umculo wami watrend kakhulu. Ngiyanithemba ke ingane zakwethu ukuthi nizokwenza iqiniso. Ngiyacela ingane zakwethu kuwo wonke umuntu ofisa ukuthola umculo wami angangifonela kule number ethi 079 315 2012 bese futhi bengabe efuna ukungithola epageni lami ngicela uze useshe ubuhle bentombi ushiye space bese uthi king ushiye space bese uthi fela uthando ushiye space bese uthi impele. Ngokwenza njalo ngiyobonga kakhulu ingane zakwethu, angilutho ngaphandle kwenu. Ngiyabonga.
maholide. Izana zami zezasendlelena, Shivatela masafila maholide. Ingama weko yela mastope ngwangu landela mbanaguta. Shivatela masafila maholide.